Eish vele yakhala ifoni. Wena khisikhisa uzwa. Ngiyezwa Elihle. Uyazi ukuthi uyaqhubeka uyangishela. Elihle akuphile ngaphandle kwakho. Namanga ayikho lento eshoyo. Ngempela Elihle akuphile ngaphandle kwakho. Yazi la ungihloniphi. Ayikho leyo nto ngiyakuhlonipha kakhulu. Okay, awusho ubuphila kanjani isikhathi ngingekho mina? Mengiphila kahle. Qhubeka phela uphile kahle. Hayi ngeke ngisakwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Mina ngicela siqhubeke siba abangani. Awungeke sijole phela manje. Yazini, ayiveli iphele manje lento yethu. Okay phela. Kiss. Ngiyabonga ukuthi siyavumelana kuloko. Ngathi kuzomela ngiye sangomeni. Ozam. Sho sengifikile wamasho. Ngisendlini mina manje. Relax boss, ngizoyithola le ntombazane. Ndiyazi ukuthi nepha kodwa mina ngithusi lokho. Awuthusi na kancane boss. Ngizobuya nayo iphila saka. Nazo-ke. Kwenze njani aphelele? Esingenza iphutha. Wenzeni? Ngisebenzisa iphamu kuKiss noBruce. Usehlanya manje wena. Cha esangihlanye. Pho yenzeleni lento yenzile? Bengidiniwe. Ubudiniwe? Yes bengidiniwe. Unamango nephapha. Angiphaphi esi. Vele phapha uniphikani. Ungathi ngiyaphapha mina. Uzokwenzani aphelele? Ngizowenza into ongakwazi ukuyenza wena. Yini leyo? Sukhohliwe. Nginepower mina. Konje wena nepower. Yes nginayo. Aphelele nepower. Ya kiss unepower. Hayi ngeke mhlambe mengiphupha. Hayi bungaphupha ubone kahle. Yazi mina ngikholwa lento Bruce. Ufana nami ngikholwa lento. Mawucabanga wayithola kanjani ipower? Angifuni uqamba amanga ngazi kiss. Okay mina mangicabanga ukuthi lento yamaphawu kama-move kuphela. Kodwa kiss ubonile ukuthi cishe kwenzakalani kuThangi? Cha cishe kwenzakalani Bruce? Cishe saqabulana. Waqampelani kodwa manga? Angaqamba manga, cishe saqabulana impela. Hayibo mina ngisoze ngaqabula wena. Pho relax. Nama ngisoza qabula wena. Okay kungcono ngoba sibona ngendlela eyodwa. Ya futhi mina ngithe cishe saqabulana. Angihambe ngiqabulana nabafana mina. Sisosa Josi. Usungikhumbule njalo. Nami sengikhumbule kakhulu. Angazi ubuya nini. Angazi ngempela. Sacela ibambe kancane ifoni. Khona ufonela kule ngifoni yazi. Umphathi, ushaya ngevideo call, yazi ngicela usale uyivala le straight yabo. Ungadini. Sho mphathi. Sho. Abake ngentombazane sifuna emva kwakho. Abonathi nathi. Ibambe. Yazi ngicabange kahle. Ucabangeni kahle. Yazi ngimshelile Elihle wangiqopha. Asambeni sokusangoma. Kodwa nangakutshela ukuthi le ntombazane wenuka le kude. Asambeni. Ngifuna ukuyafuna umuthi khona soqondisa le ntombazane. Asambeni. Yazi esengivela ngabona ibhuti waseJosi. Ufike nini lana? Akubalekile lokho mina nami mele sendlise yopakisha njengamanje. Angiyindawo uzohamba wedwa. Hayibo ngathi wena usuhlanya manje. Angihlanye ephelele kumnanzi lana. Yazini uzovele ngihudule mina. Uhudule bani wena? Angidlali njalo mina. Uba usayadlala. Nange qhamuka. Usabani ngaprank wena. Yazini asiqhubeke sihlale. Vula lokho ngikufunayo. Ozam. Cha ngithola le ntombazane. Iyabaleka nayo. Ngathi nenosphakathi. Ngiyafonga ukuthi ebusathini ngizoyibamba le ntombazane noma kanjani.